Siyabulisa egameni lenkosi. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Akuyishaya izandla ngokukhona kule ndawo. Hallelujah. Amen. Glory be to Jesus. Bazalwane, namhlanje the Lord uphinde wenza indlela, inkosi iphinde yavula umnyango. Imina bazalwane kuyisibusiso kakhulu ukuthi ngizoma phambi kwenu. Hallelujah. Amen. Anguthathi kancane, I don't take it for granted. Akimi ngoba ngiyazi. Hallelujah. But it is by the grace of God. Uma yena bengavumanga kuba ngikho. Hallelujah. Amen. Nani, when you come to hear the word of the Lord, it is highly appreciated. Hallelujah. Amen. Siyabonga kakhulu iwo ngisho ukuthi lokho asikuthathi kancane. Hallelujah. Amen. Ngoba angeke nje ngomfundisi ushuma izitulo uma ngekho nina so shuma izitulo bazalwane. Hallelujah. Amen. Itulo azinayo. Amen. Itulo azinayo imizwa azizwe. Hallelujah. Amen. But when you preach to someone, you know ukuthi izwi ifika khona lingene ifana nenaliti ethi mayifika ihlabe bese kuyazwela. Hallelujah. Amen. We are thankful to the Lord. Siyabonga uNkulunkulu. Each and every week we take time to prepare bazalwane. So namhlanje ake ngiqale ngibulise kunina bazalwane. Hallelujah. Amen. Ngibingelele kubazalwane abasibukela live ku Facebook ngelihle igama lenkosi. Amen. Amen. Abazalwane ababukela ama video ethu ku YouTube siyabulisa kubona. Abazalwane abalalela ama audio ethu nama podcast siyabingelela kubona. Hallelujah. Amen. Ubaba umama intombi insizwa egameni lenkosi sithi uNkulunkulu anenze kahle. Hallelujah. Amen. So bazalwane namhlanje I have a word that engithanda ukubangabelane ngalo that I would like to share today. So umyalezo wami namhlanje uthi bengifuna amagama okuyibeka lento ukuthi ngizoyibeka kanjani. Hallelujah. Amen. Ngayobuka isilungu, hayi isilungu sangitrap. Hallelujah. Amen. Ngabona ukuthi ayikho enye indlela yokuthi ngiyibeke lento ngaphandle kokuba ngiyibeke ngesizulu. Hallelujah. Amen. Amen bazalwane. Amen. Uma thina sikhona ngoba amagama sihlala kuwo sihlala nawo most of the time usebenza ngawo, amagama ayayifikela natural. So you try by all means ukuthi let me find the perfect one to fit this. Hallelujah. So ngizongxolela ke kuloko bazalwane but ngizoyisho nje ngesizulu. Hallelujah. Lithi ngokunyalezo wami namhlanje uthi alilahlwa ithemba bazalwane. Glory be to Jesus. Ngalezo wami uthi namhlanje hayi bazalwane uthi ngalezo wami namhlanje alinizwa. Hallelujah. Alilahlwa ithemba. Glory be unto Jesus. Amen. Njengoba sengifaka esilungwini ngiyabona nje complicate impilo yami. Hallelujah. So ngathi si right isizulu. Glory be unto Jesus. It's very funny because uma sifunda izwi namhlanje we are reading English only. Hallelujah. Amen. Izwakala kahle ngesilungu. Isizulu besiziyelana. Hallelujah. Ngizokhuluma nomuntu oyedwa namhlanje noma ababili. Angizami uzokhuluma na wonke lo muntu okhona kule ndawo. But ukhona lo noma labo inkosi engithume kubona. Ngiphethe umyalezo wakho namhlanje. Hallelujah. Ngivumele ngithi namuhla inkosi ingithume kuwe. Glory unto Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Cela nisehlisele bazalwane. Please cela nivale please. Ngiyadisturba kakhulu.
Hallelujah. Amen. Cela nje amafoni onke abe ku-silent. Amen bazalwane. Hallelujah. Siyacela bazalwane ukukhulu kuyithoba all the phones on silent because it's very disturbing when the recording is yenzayo. Hallelujah. The machine esiyisebenzisayo is very powerful. Ibamba yonke sound. Hallelujah. And sifuna ukuthi wonke umuntu nalabo sibathumelele intshumayelo bezwe ukuthi we are very professional. We need business. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Phela mawube phambi kwabantu ufika udlala abantu uyadlala phela. Hallelujah. Shumayeza abantu bazalwane abaningi kakhulu, shumayeza odokotela, shumayeza abantu abaningi abasebenza emaparliament. So we need to make sure ukuthi excellence is following us. Hallelujah. So that babone ukuthi yeah, we mean business. For the Lord is a God of order and excellence. Hallelujah. We are reading the book of Hebrews. Hebrews chapter 10 verse 35. Hallelujah. Hebrews chapter 10 verse 35. Glory be unto Jesus. Sicela uma mfundisa sifundele. Hallelujah. Okay, senze so. Sicela usihle asifundele. Sizokuna. So don't lose your confidence. It will bring you a great reward. So don't lose your confidence. It will bring you a great reward. Hallelujah. Amen. Stella umamfundisa sifundele. Therefore, do not throw away your confidence, which has a great reward. Therefore, do not throw away your confidence, which has a great reward. Stella umamfundisa asifundele. So do not throw away your confidence. It will be richly rewarded. Hallelujah. Sizovala thina sonke amehlo. Sicela umzalwane oyedwa asikhulekele. Baba wethu onamandla onke, Yiswe Nkosi yethu Jesu Kristu waseNazaretha, nalizwi lakho elinamandla, liyaphila, linenkazimulo, linguwe khulumisana nempilo zethu. Nkulunkulu othembekile, siyabona izwi lakho ukuthi alibuyele emuva lingawenza umsebenzi. Izwi lakho lihluba amahlathi, liphunzisa imbabala. Izwi lakho liyisigezo samanzi. Izwi lakho lingumlilo oqothula egameni likaJesu Kristu. We thank you, Heavenly Father, ukuthi lenzeka egameni nasegazini likaJesu Kristu waseNazaretha. Amen. Uma ngisapreparela lo myalezo namhlanje bazalwane, ngiyengabhekana nama-attacks amaningi. Hallelujah. Uthuzama lokhu kungalungi, uthuzama lokhu kungahlangani. I had to fight ukuze lo myalezo ukwazi ukuthi uphume. Hallelujah. Each time when I am to minister, ngisho ngithi the messages are never the same. Hallelujah. Imiyalezo, you need to birth a message. Hallelujah. And when you minister, every message oyishumayelayo uzodlula kuyona noma uzophila kuyo. Hallelujah. Kanye nobashumayezayo, they will go through that message. Hallelujah. Many a times silahlekelwa ithemba. Many a times siphila esikhathini la abantu bazama khona ukuhlanganisa izinto, but uthola ukuthi izinto ayihlangani ngendlela efanele ukuba zihlangane ngayo, noma izinto ayihambi ngendlela
othanda ukuba zihambe ngayo. Sinabantu kulesikhathi samanje siyaphila ukuphila but ngendlela engakhona. Siyavuka abanye bethu siye emsebenzini but uma ubuya wenza i-mathematics ekupheleni kwelanga noma ekupheleni kwenyanga uyabona ukuthi izibalo zakho ayihlangani. Hallelujah. Siphila esikhathini la abantu abaningi they are under a lot of pressure. When ungacabanga ukuthi mhlawumbe abanye bayadingekela kanti they are going through bona nethi lento abadlula kuyona sefike la sethiwa khona is a point of no return. Abasazi ukuthi benze njani. Ufike wena ngesikhathi esirong maqedwe umuntu akuthele ngamasaladi kanti naye kukhona la adlula khona uswele nje ukuthi uzoyenza njani. Siphila esikhathini la iningi labantu ithemba labo liyaqhamuka kancane inhlansi yethemba isibani sethemba siya ngokuya siloku siyacisha bathi basibasa siloku siyacisha ababoni into ezobakhipha esimeni ababhekene naso. Hallelujah. Glory be unto Jesus. Bazalwane ngizothi kini namhlanje alilahlwa ithemba. Udinga ukuthi ube nethemba. Ithemba liyini? Lifana nalento esemafonini ethu esibiza ngokuba inavigator. Inavigator umuntu akuthumelela ilocation noma bathi indlela uyazi but uma inavigator yakho isebenza kahle iyokuthatha iyokubeka kuleyo location. So ithemba it is our navigator in life that we need ukuze zihambe siqhubeke siye phambili sigcine sifikile la uNkulunkulu afuna ukuba sifike khona ngoba iqiniso lithi indlela ebekade sizazi ending zakhona akusasiyizo namhlanje mazuthi iscript sishintshile. Hallelujah. Siphila emhlabeni we content creation. Ukubukela lapha kulabo abano TikTok abano Facebook abantu benza i-content. Hallelujah. Thina ke ngoba amafoni ethu vele siyawathanda siba entertained ngokuloku sispenda kodwa bathi lento le bathi okay ngasebenzisela imigama bathi scrolling but ikhona lelinye sengikhohlwe bathi ukhona i-end scrolling because ifoni yakho mele uyiqaphele ukuthi ungaloku scrolla kanti awazi ukuthi wenzani because ekugcineni you can spend an hour scrolling doing nothing. Hallelujah. So siphila emhlabeni ke wabantu abenza i-content. Thina esibukele efonini siba entertain bona bayahona. Bengasinjalo eqaleni ngoba indlela yokwenza imali isishintshile. Ubanobekazi ukuthi noma uhlale emakhaya noma uvele emkhukhwini uyakwazi ukwenza i-content abantu bayithande kungathiwa hayi fanele uhlale endaweni engcono fanele udume wazi uyakwazi ukuduma even la ukhona. Inkobekazi. Hallelujah. So indlela zokwenza imali zishintshile. Zishintshe kakhulu. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Amen. Now, there are those who are making money. Amen. Amen. There are those abayenza imali. There are those abavuka bayosebenza each and every day. Yet, it frustrates them. Ngoba yonke into ithe skyrocket yanyukela phezulu. But imali esinazo are no longer enough. Uyathuka wena ubona umuntu akhulisa umndeni wabantwana abayi3 abayi4 nibe nihola same salary ube wena unganabantwana yet izinto zakho zingabalance. Hallelujah. Amen. These are some of the things ezenza ukuthi ithemba bese yaphela. Amen. Siphila kulesi sikhathi bazalwane nanto ezosizayo ukuba we need to find a way, find means of peace. Glory be unto Jesus. Amen. We are carrying a weapon which is phone 8. That weapon is very powerful. Find a way of peace.
use what you have ukuzigenerate income uzoba ngcono. Glory be unto Jesus. Awudingi ukwenza okuningi, as long as unga-work on a skill, then into zakho zoqala bese ziyavuleka. Glory be unto Jesus. Bazalwane, ngiqaphele nayi into ukuthi kuba khona kulesikhathi esiphila kuso umoya obakhona, umoya wokuphelelwa ithemba, umoya wokuthi uma uvuka ekseni yonke into yakho ivele ishone phansi, uthi uvuka kube ngathi ungahamba uyolala, uthi mawucabanga of the day ahead ubona ngazi ukuthi usavukeleni yini into engcono engavela, uthi uyabheka ubona ithemba lakho liya ngokuya lincipha. Yingakho ke namhlanje kubekile enhlizweni yami ukuthi ngizothi bazalwane alilahlwa ithemba. Noma namhlanje kungathembisi, noma namhlanje kumnyama, noma namhlanje ungathi uyabheka ubone ngazuthi angeke uphumelela, angeke uphume la ukhona, but ngizothi inina bazalwane alilahlwa ithemba. Hallelujah. Lithi iBhayibheli uma likhuluma about ubaba okholwa uAbraham, lithi iBhayibheli uAbraham, when there was no hope, when there was ithemba bekade lingekho, lithi iBhayibheli yena wakholwa ngethemba. Noma sekatshelwa ukuthi Abraham usumdala sewukhulile, wena kusenato kuwena engenzeka, but waqhubeka wakholwa ngethemba. Lithi iBhayibheli azange zangabaze isithembiso uNkulunkulu amnikeze sona, wathi lo uNkulunkulu akushilo ngiyakholwa ukuba uJehova uzokwenza. Lithi iBhayibheli waqina ekholweni enikeza uNkulunkulu udumo, ekholelwa ukuthi uNkulunkulu lo akushilo, God is able to do it. Azange avumele isimo sakhe noma sibonakala ukuthi alike ithemba, azange ahlale abe despondent athi vela alike ithemba, but he kept on hoping ukuthi uNkulunkulu lo akushilo, he is faithful ukuthi akwenze njengokusho kwakhe. Hallelujah. Life has 3 pillars, bazalwane. Impilo inamaphila awu-3. That is ukholwa, ithemba, nothando. Hallelujah. Life has those 3 pillars. You can go anywhere, check it in Java. Faith, hope, and love. Into esibambile yileyo phela. Ukuthi alekho umuntu ongakholwa lesivumelaneni abazalwane. Ukhona yini ongakholwa? Sonke siyakholwa ngithi. Akekho umuntu ongakholwa. Sekuya ngokuthi ukholelwa kuphi. Amen. Wonke umuntu menza into uyenza anethemba lokuthi lento engiyenzayo izoba right, lento engiyenzayo izophumelela noma ngabe yini. Wenda emsebenzini, wenda usekhaya, ukhulisa abantu, whatever le ayenzayo wenza analento ukuthi le engiyenzayo izophumelela. Hallelujah. Akekho umuntu ongaphila ngaphandle kothando. All of us, we need love. Hallelujah. Ungamkhona ukubukela lapha eTV uzababona lapha kubosikile eminingi lamakhehla nezakwazi lapha bathi mfuna umuntu. Hallelujah. Glory be to Jesus. Everyone needs uthando. Glory be to Jesus. Bazalwane bami, alilahlwa ithemba. Why singalahli ithemba? Awulahle ngoba awazi ukuthi uthandazelwa ubani. You don't know who is praying for you. Lithi iBhayibheli ngelinye ilanga uPeter wathathwa wafakwa ejele. Lithi iBhayibheli ubefakwa ejele, uJames went through the same process, but uJames okwenzakalayo uyabulawa. Lithi iBhayibheli meqedwe ukubulawa uJames kulandela uPeter usejele.
uma uPeter sejele ufika ejele uyakhumula impahla sesebusuku uyalala. I'm sure mhlambe at the back of his mind ucabanga ukuthi this is it, this is the end. Kuphelile na. Ayisekho into engenzeka. But ithi iBhayibheli uma ulifunde encwadini yezenzo, ibandla lamkhulekela ngesineke lathi ifaith kaJames does not have to be ifaith kaPeter. We are believing God ukuthi uNkulunkulu angamsindisa uPeter ngoba sometimes kunezinto ezenzeka empilweni edinga ukuthi ube nokholwa, and you need a kind of a faith that is a crazy kind of faith. Ngoba ukuqaphela kahle ukholwa bazalwane lokwesiba na kuba ngazuthi siphambene kuza kuba ngazuthi amakhanda ethu awathathi kahle. Uyikhuluma kanjani into negative to isimo sakho? Uyikhuluma kanjani into ehambile before wayibona ukuthi phela kanjani? Ucabanga ukuthi namanje izokwenza ngendlela ehlukile, uthi yes izokwenza ngendlela ehlukile. I'm crazy like that because I'm believing God ukuthi he can release uPeter. Ibandla bekade lapho. Lithi iBhayibheli the church was praying. Uma lithandaza ibandla bazalwane lemkhulekela uPeter wafika ingelosi. Uma ifika ingelosi izomkhulula. Lithi iBhayibheli yathi ingelosi ifaka icathulo, wafaka icathulo. Lithi iBhayibheli yathi ingelosi kuyena faka ibhanti lakho. Wabese ufaka ibhanti. Lithi iBhayibheli mabaphuma it was as if it's a dream. Hallelujah. Amen. Hallelujah. Amen. Awumazi umuntu okuthandazelayo. Hallelujah. Amen. You can't give up now. Yeah. Awumazi umuntu okuthandazelayo. Yeah. Number 2, awumazi umuntu okubhekile. Glory to Jesus. Awubele laba abanye babheka amehla manje. But ake ucabange lo okubheke ukuthi nala udlula khona usamile. Ukuthi kuyoba njani kuye the day ezwa ukuthi uliphonsile ithawula. Hallelujah. Amen. Kuyoba njani kuyena the day kushayeka wena ungasavuki. Ngiyamthanda lo yamculi bazalwane, mhlambe sonke siyamazi, angazi bazalwane. But uke waculela ingoma bazalwane eprophetic. Hallelujah. Amen. Igama lakhe uMTZ, uMandoza. Hallelujah. Amen. Sewalala ke bazalwane umntaka shabalala mara uyiwaculela ingoma athi umecula le ngoma ngangizwa umoya bazalwane. Ithi le ngoma indodi ngawa namhlanje hayi ngiyayazi bazalwane. Hallelujah. Futhi ngiyayazi le ngoma okusho ukuthi namhlanje I may look like I'm down and out, but you don't know my tomorrow. Because you don't hold my tomorrow. You don't hold the key to my tomorrow. You cannot keep me ukuthi ngaphumeleli. Ngoba mina ngumputshu kahle kahle ngiyaphutshuka. Ngiqhamuka labantu bengabhekanga khona. Noma ekhampanini yakho ngathi uvalile wena, wonke ongenayo fanele anike wena iCV, but mina uNkulunkulu engihamba naye angangifaka usalubuza ukuthi ungene njani. Ngoba bonke fanele badlule lathi God is able. No one can keep you. Hallelujah. Amen. No one can keep you. Yeah. When ngoba Jehova beku Jehova uzobona ukuthi uNkulunkulu wenzani. Qhubeka uthandaza aye ukukhulela. Amen. Bazalwane simele ukuthi sime ekholweni. We are called to stand and contend for our faith. We are called ukuthi sime. Ngoba ukuyongena kwethu ezulwini asiyungena nje. Lithi iBhayibheli abapostoli mabeqinisa abazalwane bathi kubona simele ukungena ezulwini ngeinhlupheko eziningi. For the mere fact ukuthi I am going through something, it means uNkulunkulu khona la angimikisa khona. Ngoba akuwona wonke umuntu oyofika lapho, but lapho ofika abane level ethi life will always test you. Umimpilo itesta ayitesteli la ukhona.
labantu abakutestayo bakutestela la ukhona, bakutestela i-level oya kuyona. Unganaka abantu bacheck i-level. Akuthi masifika izinto ukuyebe uyithatha uyifaka esikalini uzozwa manje ukuthi ngazuthi lo mthwalo uyasinda. The more umthwalo usinda is about the level, not la ukhona. And it's not even abantu ngoba lama trials angavuka noma ngabe yikuphi. Ungacabanga ukuthi abantu kakhulu ukuthi ungawabalekela. Awabalekeleki until kwakhiwe lento uNkulunkulu ayifuna kuwena. Life is about levels. God will test you. Hallelujah. To bring you to another level. Ngoba kunama level ongeke ungene kuwo. Glory be unto Jesus. Hallelujah. Akangibuze bazalwane. Ngicela ukubuza sisi. Last week we were spending. Azange uyisibhedlela. Wangani isibhedlela? Bonga kuwe. Kuya kanjani lapha? Okay. Hallelujah. Amen. Kuya kanjani bazalwane? Kuya ngokwelevel. Ake ukuthi ungagula right wahamba, hayi ufike kodokotela because admit. Kuya ngokwelevel. Hallelujah. Noma sifunde esikoleni bazalwane, it's about the level. At the end of the day, mase bakucheka lapha ka matric bathi yi determining factor yiyo into esho ukuthi uya kuphi. Hallelujah. Awuchaza ukuthi hayi mina ngiphasele bachelor, hayi na kanjani ngiyangena university. Kuya ama point. Babeke babhaka wena fanele uye college. Wena ngekwazi ukhe. 11 ebazalwane. Hallelujah. That is why reading Bible isipho somuntu. Siyamenzela indawo. If you cultivate your gift can open a level la hlala khona ama CEO wama company ungasabhekanga ukuthi ngiyongena kanjani, but ngale nto iphethe ukubelieve kuyo. Life is about levels, nothing else. Hallelujah. Amen. Glory be unto Jesus. Ukuba kuwe nabantu okhuluma nabo, abantu oxoxa nabo usuku nosuku, you will see abantu banama level. Hallelujah. Amen. People have levels. Ngithi akangusize nge-2025 ungahlali nomuntu ongathathi kule level abeke kwenye level. Zisize. Ungahlali nomuntu ongamuvi kule level abeke kwenye level. Uma sibangani sonke asinamali siyasibona. Ungajathuliswa ukuthi bonke abangani bamabana. Hallelujah. Anohamba ufuna umuntu ongathunde imali. Unganako ukuxosha kwakhe ngoba igama yaxosha. Uthi ngifuna ukufunda utho kulo muntu. Kunento ezorapha off kuwe yakhe ezokusiza ngola uyakhona. Ungahlali nabantu abakulevel efana neyakho. Life is about levels. Life is about dimension. The minute you change dimension, the minute you shift nezinto izwayo noyilalelayo is the day yakho yokuqala ishintshe khona. Hallelujah. Amen. You will then discover ukuthi kune level yokuhlala la angisabelong la. I need to move to a higher level. Then you move to a higher level. Ujwayelana nabantu abahlukile. Uthonye okhulumayo kule into zamabhizinisi yebazalwane. Uma mina nganamali, akusiyi millionaire anayi million. But uma ngahlala nama millionaire awu5, rest assured ngizoba number 6. Because kunezinto abazoyitshala kimina baqeda bese ziya manifesta kweyami impilo bese ngiyaqala ngiyayibona bese ngiyaqala ngizenza. Check ukuthi uhleli nobani. Hallelujah. Amen. Bazalwane ukuhlushwa kwabazalwane nabo thina bazalwane uma kuzotshotshwa izinto kithina. The trick of the enemy is very simple. Isitha asikulwisi. The enemy does not fight you. The enemy will come when they comfortable. Hallelujah. Amen. The enemy will come when they comfortable. The enemy uzoza njengoba ngena emakhasi akulethele ikofi elimnandi, akulethele amakhekhe athi bangaphuza, kanti wena vele mawuqala ubona ukudla
uqeda uyaqala bese ukhipha zonke imfihlo zakho bese uyagonyuluka ukhiphe bese sithi siyathatha siyosebenzisa against wena bese uyabuza bazazi njani indaba zakho batshelo wena ngokuzwela inkofi namakhekhe aqeda waqala wakhuluma. Zifundisa ukuthula benokholo thula. Haleluya. Ngabe utshela abantu ngiyokwenza haleluya. Ngiyayidle ngokuthi nama ngazi nje ukuthi ngifunani la. Ngiyayidle ngokuthi abantu asibazi imithandazo yabo. Haleluya. Akubona wonke umuntu okuthandazela ukuphumelela kwakho. Abanye bathandaza opposite yalento oyithandazayo. Uthi wena ufuna ukuphumelela yena thanya kusebenze. Haleluya. Uthi wena ngiyaphambili yena thanyele kusebenze. Ukabafowabo bakaJoseph ngenxa yamaphupho bathi asimbulala. Ngenxa yamaphupho bathi asimdayiseni ngoba uyasidina lo. Hallelujah. They're not praying for him to rise, but they're praying ukuthi ashone phansi. Noma ngabhekene nani thanda wazi Allah ithemba. Alilahlwa ithemba. Uthi uPaul bazalwane umekhuluma usizi lwethu esibukene nalo olululana olomzuzwana luyasebenzela isilinganiso esikhulu kakhulu senkazimulo emiyo phakade. If you go through izinto yazi ukuthi those things they are working for your good. God will turn it around for your good. For your good. Noma ndilethwe ekhansayo namhlanje God will turn it around for your good. Mbonga uNkulunkulu ngamanye ama-test. Mbonga uNkulunkulu ngeyini odlula kuzona. It is because God kunento yakhe kuwena. Abanye abantu abayazi lento odlula kuyona wena uyayazi. Yingakho noma sekubusise sekuhambela angeke uzuphakama ngoba uyakwazi ukuthi ungabi nako kunjani. Thank the Lord. Ukudlulise la kudlulise khona. Kunezinto oyibonile abantu abangayibonanga bangazazi. Hallelujah. Inhlupheko zesikhathi samanje bazalwana ayinakulinganiswa nenkazimulo ezokwambulwa kithini. Hallelujah. Our present suffering is not worthy to be compared to the glory that shall be revealed. We might be suffering now, but glory is coming. Glory is coming. That glory far outweighs all the troubles, all the pain, all the strife. Noma besidlula kuphi siyokhohlwa ebazalwane. Athobhalayo ukufika kwethu ngale ziyosulwa inyembezi. God will wipe our tears away. Inhlupheko zesikhathi samanje bazalwane ayinamlinganiso nenkazimulo ezokwambulwa kithina. Ukuyathi uPawuli umekhuluma asihlanganyele naye in suffering. Asihlanganyele naye in suffering like a good soldier. A soldier yakaKristu will go through trials. A soldier yakaKristu will go through things, but he will keep on going because we need the suffering. We need ukushaya. Akusiwumhlolo lento ekwehlakalelayo bekumele kwehlakalele. Hallelujah. Ngoba bazalwane uNkulunkulu ukhetha abathi umufunda iBhayibheli nezifana uhamba uyiqaphela. Lithi iBhayibheli
inkosi lapha ku-Acts 12 inkosi uHerodi yakhetha abathile hallelujah ukuze ihlupha abathile bebandla umufunda iRevelations lithi iBhayibheli abathile benu bazodlula ezintweni abanye benu baze bafakwe nasejele etilongweni for 10 days but persevere even unto death. Then when you persevere even unto death, kune crown ozombathiswa yona. Kune crown yebazalwane yokungalilahli ithemba. Yabona uma uthi anizukiyeka. Bazalwane bengubele iskimu sami lamalanga. Would you still? I'm not going to give my enemies army the satisfaction yokuthi bangone nje. Kufanele sibe naloko bazalwane. Ukuthi kunabantu efanele bangasiboni sit down and out. Hallelujah. Kunabantu efanele bangajabule ngokuwa kwethu. Bathi kuphelile. Noma zikushaya kangakanani. Ngoba the more you press on, uyazi ukuthi it is not in vain. Awenze mahana. uNkulunkulu uthezwe lakhe there is a crown. So the more I carry on, noma ngishayiwe nenyembezi, noma ngemvimbo, but there is a crown. Efanele ukuba ngiyamkela. Press on. Kuthazelani abazalwane so that nizoba complete and lack nothing. Complete and lack nothing. The time ngisafunda isikolo ithi enye lecture yami uma nina nazokusebenza 50%. I-50% uyazi kanjani? I-50% uyazi ukuthi mawubhala i-exam out of 100 angizi wena uthole 50. So kusho ukuthi wena umsebenzi waziyo ku-100% wazi half. Hallelujah. Lo munye wazi. So uthi mina I'm not going to release abantu who only know half the work. Same as God. God will not release you until you are complete. God will not release you until you are complete. But God will not release you until you are complete. That example yazi ngithanda. Umama obaka amakhekhe awakhiphi esitofini uma sesenenhlama. Amakhekhe avuthiwe bazalwane abanjani? Abanjani bazalwane? Awabi nenhlama abanjani ikhala if you want to describe. Amakhekhe avuthiwe aba golden brown. Angeke umama ubhaka ulikhiphe ulibona kahle ukuthi alivuthwanga lisesenenhlama. But when I make sure before you keep her from this fire, le khekhe livuthi also lidla engathole inhlama phakathi. Angeke kufune ukuzidlisa ikhekhe lenhlama because lokho it will make you look bad. That is why God allows us to go through stuff ukuze sibe complete. But when you go through stuff, mfuna wazi, it is not permanent. It is not forever. It is just for a moment. That momentary affliction iyasebenzela isilinganiso esikhulu senkasimu. The most idlula lenhluphekweni sengiyagcina. It is the more sibonga. We are thankful for udlula enhluphekweni. Before ngqhubeke nginithi
kunobaba ebazalwane ake ngimiyeke ke lo baba kunomfana eBhayibhelini igama lakhe uMefiboshethi. Haleluya. Amen. Ndaba ikhona lapha kuSamuel. Uma ufunda iBhayibheli ithi uMefiboshethi wazalelwa ebukhosini. Haleluya. Amen. Wazalelwa apho uMefiboshethi. The more sidlule exuphekweni, it is the more sibonga. We are thankful for going through stuff. Hallelujah. Ngoba siyazi bazalwane ukuthi ukuhlupheka kwethu kuveza ukukhuthazela. Ukukhuthazela kukhona lento okuyizalayo. Kuzala uqinisela. Uqinisela kuveza ithemba. Ithemba alichaphisi. Hope does not put us in shame. Each time we have hope, we are not in shame. When we have hope, we know God will come through for us. uMefiboshethi sengiyagcina uzalelwa ebukhosini with all royalty, all splendor. Umezalelwe ebukhosini uNomani kuba nempi. Makuba nempi abantu abayithagethe kakhulu makunempi amakhosi and their immediate family. Uma ku-attackwa uIsrael ineni noma icaregiver ithatha uMefiboshethi bahlala kupalace iyaphuma igijima naye ngoba njalo kuma hard experiences ethu kuvamisile ukuthi kube nama mistake amaningi. Now uma iphuma naye kanti izomdropa mayimdropa wawanye steps uma ewa kanti uzoba ne-fracture enyaweni noma ku-spinal cord makawa uyakhubazeka for life. Umekhubazeka uMefiboshethi for life uzalelwe kuphi ebukhosini. Then impilo iyamthatha imthathe igcine yombeka eLodebar. eLodebar yindawo yabantu abalahliwe, abantu abangafuna, yindawo yabantu vele nje who are excommunicated. There are various diseases imindeni yabo ayisabanani. Uyathathwa uyobekwa eLodebar. iLodebar bathi indawo kaMakhiri. uMakhiri umdayisi umthengisi. Uma ebekiwe lapha eLodebar ukhubazekile uMefiboshethi. Impilo yaqhubeka akekho uMefiboshethi ePalace. Kuba khona impi. Makuba khona impi. Nangenkathi ekhona there were battles. Njalo makuzoyiwe empini, guess what? Awuye empini ukhubazekile. Awuye empini ukhubazekile. Kuthiwa lo akayekwe lo akanamali. Kuthathwa abantu abanomali bathunyelwe empini. And laba abanomali abafika empini kwenzakalani kubona? Bayabulawa empini. Uyasinda uMefiboshethi. Hallelujah. Ngifuna nje ubheke isimo sakho ukuthi yazi kunalento engangiphathi kahle. Kunalento ehamba ingikhuba. Ngifuna ukubona ukuthi kahle kusho uNkulunkulu usiza wena uvimba wena kwezinye izinto ukuthi ungangeni kwezinye izinto uzula imali ekhosikhohle ngawo. Uyahamba iminyaka bayafa bonke. Makufika impi babulala umkhulu wakhe uSawuli, babulala ubabakhe uJonathan. Then uma sebafile hamba isikhathi uDavide ascends the throne kuba inkosi kwaIsrael. Uma uDavide eseyinkosi, then uDavide knows bazalwane ku kingdom amakhosi bewavamisile ukuthi if wake wawaphatha kabi wena waphathe kabi, wena uyinkosi umphathe kabi mina ngakabi inkosi tona nami ngibizela ubukhosini. The day niba inkosi
ngiyoqeda ngabo bonke kozalo lapho. Hallelujah. Manje uDavide umese ascendile into ilokhuza the palace sekayinkosi yakwaIsrael. Lithi iBhayibheli ukuzombuzo ngelinye ukuthi ingabe ukhona yini engamenzela umusa endlini kaSawuli ngenxa kaJonathan. Bathi babheka bathola umuntu bese kusondela uZiba. Uthi uZiba ukhona Nkosi, net inkinga ukhubazekile. Bese uthi uDavide ahambe alande ukuba amtshela ukuthi useLodebar. Uma ngichaza iLodebar ngiyayithi mina it is below the bar because abantu abahlala khona bakulevel ephansi kakhulu yokuphila, akuna access ukuthi ufinyelela khona kanzima, ama network awabanga. Uma eyolandwa le eLodebar uyalethwa, umelethwa ucabanga into eyodwa, ngizwile umkhulu akasekho, ngizwile ubaba akasekho. It means bafuna ukuyomqedelela because ngine lineage yobukhosi. Lithi iBhayibheli ukufika kuyo uDavide wayilahla phansi, wathi Davide wathi Nkosi mana njalo, why ubheke a dead dog like me? That's a very profound statement because a dead dog vele angisaphili, vele nginisekunqamukile konke ukuphila, ngiyaphila nje ngoba nako ngisaphefumula, but I consider myself a dead dog. Then David wathi, no Mephibosheth, I'm here to extend mercy unto you. When uzohlala etafuleni lamuhle nami usuku losuku, abazi itafula lenkosi they know itafula lenkosi livalwa ngamatablecloth evelvet. Umuntu ezale akaboni ubunyonga bakaMephibosheth, akaboni ukukhubazeka kwaMephibosheth ngoba the king has covered him. The king will cover you. Amen. Noma kunento kuwe sonke sinazo. Nami khona le nokuvuka. Ngithi mayivuka ngithi I'm trusting the Lord to cover me. In conclusion sesiyagcina bazalwane. Kunomzalwane igama lakhe uBartimaeus. Ngithemba ukuthi umyalezo wami uthini? Hallelujah. Amen. Ungalahle. Themba. Kunomzalwane la igama lakhe uBartimaeus. uBartimaeus uzalwa uTimaeus. Hallelujah. Amen. Now njengoba uzalwa uTimaeus lamagama wabo Tim amele ukuthi honor, there is honor. But they don't have honor, same as the name Timothy. But they don't have honor. Instead, they are blind. In the Bible, we lineage kaTimaeus. uTimaeus beyimpuputhe ngabona. Wazala indodana uBartimaeus oyimpuputhe naye angabona. In the Bible, uBartimaeus behlala next to the road acela abantu imali. Bartimaeus ayithulela next to the road. Hallelujah. Anengubo yakhe yokungabona. Hallelujah. Hallelujah. Anejazi lakhe lokuthi lo akabona. Ithi iBhayibheli yokulifunda ngelinye ilanga wezwa umsindo ohlukile, wabuza ukuthi hayi mani kwenzakalani? Bathi awuzwanga wena ukuthi uJesu waseNazaretha uzondlula la? Le commotion oyizwayo icrowd yabantu abadlulayo. Lithi iBhayibheli wathi uJesu ukhona ula, wahlala wacabanga wabese athi I'm going to do something engakaze yenziwa noma icatshangwa abantu. Waqala wamemeza
Waqala wenza njani bazalwane? Khona lo ngasho. Wenza njani bazalwane? Wamemeza uJesu, umembiza uJesu. Wathi Jesu ndodana kaDavide ngahawukele. Bathi bambheka waphinda Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Bathi bambheka waphinda Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Anginawo amehlo kumbona, but izwi lami liyaphuma, might as well ngimbize Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Lithi iBhayibheli bathi thula uyarasa, but lithi iBhayibheli bathi uma bentshela ngiyasithanda isiswati sithi ngazi ukuthi bebambanga, bathi yenza kakhulu, wamemeza kakhulu, wathi Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Have mercy. Waqhubeka Jesu ndodana kaDavide ngihawukele. Bathi uyarasa, waqhubeka. Have mercy on me. Yathanda iBhayibheli, lithi iBhayibheli wanele ukuza uJesu kuthi khona umbizayo. Waqeda wathi mbizeni. Uma bembiza lithi iBhayibheli ukusondela kwakhe, ukusuka kwakhe walahla ingubo yakhe yokungaboni, wagijimela kuye. Ufika kuye wathi Nkosi nangu mina. Then uJesu wathi thanda ukuba ngikwenzeleni, wathi Nkosi mangibone. Maqeda uJesu wathi hamba, ukukholwa kwakho kukusindisile. Kunezimo bantwana basekhaya edinga ukuthi singalahli ithemba. Kunezimo edinga ukuthi simbize, simemeze, sithi Lord have mercy on me. I have gone through the most. I have gone through this a very long time. Ithemba lami seliyaphela. Abantu bangijikele, abantu bangiphendukele. Have mercy on me. I'm not giving up on you. I am standing here. Have mercy, Lord. God will hear you. Lord, have mercy on me. Angizugive up kuwena. Ngiyakwazi Nkosi unamandla okwenza. Ngiyakwazi Nkosi naloko abantu abathi akwenzeki, wena uyakwazi ukukwenza. Nkosi ngizwile ngemisebenzi yakho. Nami ngifana noHabakuku ngizothi Nkosi, do it again in my day. Do it again, Lord, in our time. We need to see your power. We need to see manifestation yakho. Ambaza abanye bathanda zibathile. But God I have a need. Nkosi ngesidima. Cela ukuthi simakade ungenele. Wena izwi lakho, you are neither late nor early, but you always come on time. Here I am, here I stand. Uyamazi ngikuthakatha, uyakwazi ukuhlulela kwami, uyakwazi ukushayeka kwami. Uyambona Nkosi, vele sebamdelile abantu, vele sebahambile abantu, vele abasangifuna abantu, but wena Nkosi ushile izwi lakho, wathi ukhanti indlela, wathi ukhanda amasu ukuzolahla abantu, angabolahliwe wena, angilahliwe wena. I come to you. Have mercy on me, Lord. Have mercy on me. Nasi simo Nkosi asamba bisi, nasi simo Nkosi asingiphi ukuthula uNkulunkulu wami. Angazi ngothatha ini ngihlanganise nani, noma ngithi ngiyathatha ngamapha amandla weJehova. Ngicela nje umenze into eyodwa, iba nomusa kimina. Have mercy on me. Have mercy on me. Uzohamba lapho uyolala unganamandla, uthi mawuvuka uzwe ubuka indumiso, uzwe kunomhlabelelo ovuka kuwena ngaphakathi, uzwe amandla akhabuya, uthi Nkosi ngiyabonga. Kusho ukuthi khona lento seqala yenzeka, bekade uswaqile ngayizolo, babona usmile, bathi usmile kanjani? Inkinga yakhe siyayazi ayikapheli. Noma ingakapheli, God is working something behind the scenes.
Lord, have mercy on me. Alilahlwa ithemba ebazalwane. Never doubt God. Never doubt God. Hallelujah. Amen. Always believe He will come through for you. Hallelujah. Amen. Always believe He will come through for you. Singaphakamani thina sonke bazalwane.